Sambonani nginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngiyaqala ukuthi kwenze iqiniso ucofa subscribe, maqala ubale video ushawa like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu sekuphindeke kwamqonda lokho umntwana ke kaMangema ngekhuluma ke ngoKhuzani umpoka Mpungose enza ke ipost okanye enza ivideo lapho khona ke bonga enye ke okanye umunye wabalandeli bakhe othe wamupha ke isipho segucci. Leso sipho ke segucci bekuyisipho seskipa kuze kwafakwa ke neslip khona ukuthi ke siyimalini. Into ke sisusa ke umsindo kanje manje ukuthi ke emalangeni adlule okanye emavikini adlule umthandeni wathola isipho sona ke esasikade sivela kwaGucci ngqo. Yona ke into esisusa inkulumo ke leyo njengamanje abantu sebethi ke uKhuzani yena ke izipho ithola kubalandeli kanti uSK yena uyithola kaGucci ngqo. Abanye bathi ke uKhuzani ke uyithengele yena lesipho njengoba ke ethi usitholeke komunye wabalandeli bakhe. Ngiyacabanga ukuthi ke nayo uKhuzani ngade release le post ubazi ukuthi ke inkulumo ezifana nalezi engabhekana nazo njengoba ke athola namachaphazelo okanye ke ayithola ke sethukeka ngenkathi ke eveze ivideo lapho khona ke ethola isipho senkomo eziyisikhombisa komunye ke wabalandeli bakhe. Njengamanje ke usephinde ke wayenza ke ivideo lapho khona eveza khona isipho akasithola ke komunye ke wabalandeli bakhe. Isipho ke segucci ke kuyibrand ebiza kakhulu. Ngiyacela ukuthi ke uyibonele wena le video kaKhuzani. Ngiyabonga. Sanibonani bafowethu, sanibonani ingalaza kwethu umhlaba wonke. Njengoba nibona la kunesipho la. Lesipho sisuka kumuntu othe ngeqhawe ngicela ngiyakwazi ukuthi uyayigqoka le label, so ngicela nje ukukuthengela something. Hayi umuntu ukhombise uthando ngendlela esimanga njengoba nibona. Angazi ke nami khona phakathi uma ngizoqala ukubheka ukuthi khona la angazi oh iskipa ay abanye abantu banothando lesimanga emhlabeni. Sengibona islip sikhona la. Sebi slip ngcoba. Oh sila. See. Aibu. Buy price. Yabona price Yabona. Price there. Lo muntu kaNkulunkulu owenze lento uthi Inkosi imandisele la akathathe khona. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Bakithi hayi ngiyabonga kakhulu. Ethi ngisixoxe phela ngibona ukuthi khombisa abantu ngizofuna usheshe uvale unomono